kukhona lento ekhona kumuntu nomuntu ngaphakathi leyaziyo ukuthi kufanele wenzeni. Uma umuntu uzizwa ngazuthi mhlambe awunayo direction njengeningi labantu njengamanje ngesikhathi sokuvuka kwabantu abaningi, abantu bayibone ngazuthi mina ngadalelwa ukuzohlupheka, ngadalelwa ukuzolamba, kuzoba nempilo engathokozisi noma engangijabulisi usuku nosuku. Fanele wazi ukuthi noma ngabe kwenzakalani empilweni yakho, kufanele ukuthi uyinikeze amandla lento ekuwe ephila ngaphakathi. Uvele uthi uyabona mina ngikubeka eceleni ukwazi kwami, ngikubeka eceleni nginikezela kuwe lokho okuwe ngaphakathi, unikezela kukho kuze kuthathe over, ngoba ngesikhathi sekususa ubuhlakanipha bakho noma ubuchule bakho nokwazi kwakho nokufunda kwakho nobu-expertise bakho, unikeza lamandla and just surrender, ungenzi lutho wena ngokwakho ngengqondo yakho, uzobona umlingo, izinto zizoqala zenze ngalendlela obufisa ukuthi zenzeke ngayo futhi nakangcono. Thina kiningi sifundiswe ke ukuthi uma mhlambe ubhekene nesimo sisombulule ngendlela ethizo, uzithathele wena igaba. Angeke uthi manje ulahle ukhiye mhlambe wasendlini noma ngabe ukhiye one osebenzisa usuku nosuku, awuqala uthi inkosi ngisize ukuthola, uqala ucabanga ukuthi ngizothola phi. Kanti uma uthi inkosi ngisize ukuthi ngithole, ukuthi ngithi inkosi ngisize akusho ukuthi ngikhuluma noNkulunkulu osesibhakabhakeni, ngikhuluma nami, my own human imagination and i-subconscious mind yami. Angikhulumi namuntu, ngikhuluma nami. Kodwa lokho kimi ngaphakathi ngoba kuhlezi kubhekile ngaso sonke isikhathi, kuyazi ukuthi ukhiye laphi. Kodwa mangabe ngizoqala ngisebenzise ingqondo yami ibuye ikhohle, ibuye ibhekele, yikho manje ngicabanga ukuthi ngolahlile lo okhiye. Into isibonelo esisimple lesengisenzayo sakhiye, into ongayi-apply kuyo yonke into yempilo yakho. Ngabe ufuna umsebenzi, ngabe ufuna ukuba nemali, ngabe ufuna ukuphila kahle, ngabe ufuna ukukhululeka, ngoba okuningi esikufisayo kuphathelene nenkululeko. Kodwa thina sitshela ukuthi hayi, inkululeko yami isekutheni ngibe nemali eningi, inkululeko yami isekutheni ngibe naloya msebenzi, inkululeko yami isekutheni ngithanda naloya muntu. Kodwa konke kuphathelene nenkululeko. Ake uqale ukhulume nalento ekuwe ngaphakathi, uyinikeze wonke amandla usuku nosuku. Ngisho uvuka ekuseni uthi mina okwami ngikubeka eceleni, nginikezela kuwe. Thabatha usuku lami lonke, thabatha iviki lami lonke, thabatha inyanga yami yonke, ukuze konke kuzohamba kahle empilweni yakho. Ngiyazi-ke kulula ukusho kodwa ukwenza kwenye into. Kodwa ake ukuzame, usikuzame konke kule minyaka oyiyona namhlanje kungakusebenzeli, noma mhlawumbe ubona ukuthi izinto ayihambi ngalendlela ofisa ngazo. Akuyizame lendle ngishoyo, akuyizame.